sekunzima because abathandani namuntu. Ngeke uthi usindisiwe ukuthi ungathandana nomuntu oshaya i-organ emsebenzini esontweni. Lo muntu ubhekwa abantu bazana u3 to 4 la. Ucameraman ishemane saziwayo bevese. Ayeke nje ukhulume nomuntu obuka ngehlelo ukuthi utshet konke esila azokunika yona. Ukhamba nobuka ngehlelo lo. Manje itheke nozoyibona kanjani azoyinciza kangelana. Kanti ingcono inyoni leyo isho. Ithi ishami ibona letheke imizi ishaya ezinye ishandisa. Ingane mesithi isuku abo angishimile labantu. Ilozilami mina melela kwa impilo yami mina yayingenje chiziyo yami banda nje ikwe na uyazi kazi yapinde ngena lwazi mina ngingazi mise kanjani labalalela badala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula badala ngalandi imbuzi